kodwa lolu suku lwathatha yonke into ngoba ngalahlekelwa umsebenzi, ngahlahlekelwa ukuyithemba, self confidence, self esteem ngoba ngase ngishintshile nasebusweni. Asiqale lana ke singakafika ekutheni kulezi zinto ezakulahlekela ngenxa yokuthi usuhlangabezane nalenkinga. Ngifuna siye la kwinkinga. Awusakhela isithombe, niyasebenza nibangaki ngalesi sikhathi kwenzeka lengozi? Okay Mazethe. Sisebenza afternoon shift u2 to 10. Ningena u2 nizophuma ngo10 ebusuku. Nibangaki? Angathi siyi-team sonke. Okay. Kodwa manje makwenza umsebenzi labo siyahlukanisana kodwa uhambe wedwa. So nathi into ehlekisayo wena Mazethe ngalolu suku sasi celebrate, sasibungaza ukuthi for 365 days unyaka wonke loyo akaze kulimale umuntu, akaze kufe umuntu. Bayazi abantu abasebenza emamayini awushanga ngisho 3 months noma 2 months ingenzanga into engekho into enzekile. So manibungaza u365 days ngalimalanga umuntu, ungafanga umuntu, isibusiso leso and a half. So sasenza ibreak kahle ngalelo suku futhi ngiyakhumbula sijabula. Kwakumnandi kakhulu kumina ukuthi ngakusasa phela ngangizoba off, ngizobuyela eThekwini ekhaya. So ngaqala ngathi lalelani ngijabulile mina ngoba ngiyaphila ngamanje. Ngiyeza kusasa ngitshela ugogo la esikoleni ngathi gogo ngiyasondela kusasa. Ngitshela labangani bami ngathi majita mangiqede nogogo la intombi endala ayisihamba siyobusa. Ngabatshela nobhuti wami nosisi bami ukuthi ngiyasondela. Ngase ngitshela lokho ungangihlekisana naye lo. Ngathi mama ngiyasondela. Abambonayo njengoba si live ku Facebook wami kuzanele Mbokazi ku Facebook. Ngifisa babo basho ukuthi babonani njengoba echaza ukuthi wayesetshela abantu awuphinde bhuti wasutshela abantu. Ngathi mama ngiyasondela. Wathi mama ayisondela ngathi amalobho tathi nathi akuhlaza. Ngathi ngiyaphuthuma. Uhluphile Mathenjwa. So ujabule kakhulu ngoba uyagoduka. Kakhulu. Kodwa ngangakwazi ukuthi ngisebenze emayini kungenzeka noma yini noma engasiphi isikhathi. Kwakuyi-hour Mazethe before ngiphume ngishaya emsebenzini. Shutha bo9 ebusuku. Yeah. Hour. Ya ngalimala. Wenzani ngesikhathi ulimala? Instead of ukuthi ngiyibone ngisekhaya 600 kilometers away. Ngayibona sengisembhedeni for 7 months about 800 kilometers away from ekhaya. Wenzani ngesikhathi nilimala? Siqala implant at under maintenance, so siyayiqala ke manje from emayini ngaphansi to phezulu. So thina sise-acid plant mina nozakwethu so okay hambani no starter up i-acid plant. Hayi saqoka into zakhona sahamba soke start then safika kule ndawo Mazethe enethange. Ithange elikhulu, le thange elikhulu line-acid, i-mixture yama-acids awu2, i-sulfuric acid ne-nitric acid. Umsebenzi wethu ukuthi sisuse le-acid siyise kwi-step esilandelayo kwi-process. Ukuyimova ke le-acid usebenzisa ipampu ke le-connectiwe la ethangeni. So sayiqala ke ipampu sayistarter, ipampu yaqala ke manje yathatha ke le-acid yayisa le to the next stage. Savumelana ke sinobafu sasayibafayi seqondile asiqhubeke before suke nje la kule ndawo le pump le epampa le acid amana aqhuma yaqhuma uzakwethu ayekude ke nami kwasandla sami sokudla. Mina ngangiqondene nepump kanje ngoba futhi ngenxa yokuthi ngilulekile ngethambo indawo le pump le eyaqhuma iyona eqondene nobuso bami. Ipampu yasembonini ke le Mazethe inamandla kakhulu kangawokuthi yangishaya kanye nje ebusweni ngawela phansi. Usushawa iyona i-acid ebusweni? Ngishaya ngawela phansi yonke lento leyo kusiza imvikela insiza lezi zasebusweni zanyamalala nje same time. Ipampu yaqhubeka wena Mazethe iyayidonsa i-acid le thanga. Kodwa ayisayisi lapha nalesa sinin stage. Isisisa kumina impela. Usulele phansi. Ngiphansi. So iphampela la ngikhona. Iphampela phezkwakho. Yes. Ilokhu ithela wena le acid. And futhi lokho iphakama la phansi ngoba accumulate ngoba kwakuvaliwe la phansi. So iyakumboza. Mazethe yangidla kusukela ekhanda ngiyela enyaweni. Ngibonga uNkulunkulu nje ukuthi wakushisa konke kodwa kodwa nje angathi okusindisa. Ukuthi umuntu aqhubeka phile. Uyahlupha Mathenjwa. Mathenjwa musu kushasha udlule la. Uthelwe i-acid ebusweni wasushayeka phansi.
mawusulele phansi yaqhubeka iyaphampa iACID iwuthela wonke umzimba uzwani ngalesi sikhathi ngihlezi ngithi yabo it's iliquid ebandayo emzimbeni kodwa iyakushisa ngangizwa ngathi isikhumba sami siyaxebuka njengoba nje usuke nje uphila izambane ucoca izambane ngangizwa ngathi isikhumba sami sisuka kanjalo ngiyakhumbula manje ethi ngisho nasemehlweni ngakathi ngidla amehlo abo maxobanisa ino namanzi yabo le sound ngangizwa leyo nto idla amehlo ami and angiwazanga ukubona ukuvaka lokho idla amehlo uyayizwa yes manje njengoba sikuthela umzimba wonke uyezwa idla wawubuza ubuhlungu ngaleso sikhathi kumbe kwangakabe ubuhlungu kwangakabe ubuhlungu into eyayibuhlungu it was imicabango uma uyazi into eyenziwa ile acid uma ikushisile uma ubona ukuthi sekuphelile mhlamba ke ngibuze ngoba uma ngabe nisebenza kulezi indawo enjengezimayini nezindawo ezinjalo ezidinga ukuvikeleka kakhulu kuye kube khona imigomo nemibandela yokuthi makwenzeka into enje phuthuma wenze lokhu uma kwenzeka into enje shayela laba kungakapheli imizuzu engaka bazobe sebekhona kuwena kwenzekani ulele lapha yana isikumbozile iACID kwese kwenzekani ngiyawuthanda umbuzo wakho Mazethi ngoba ubalekela kakhulu uthi umthetho uma ekushisa le acid uphuthumela kwi safety into ababiza nge safety shower ishower nje yokuthi ube kuyona then yehlisa ungene lawa manzi lawa asuse amandla acid emzimbeni inkinga ngabhekana nayo Mazethi ukuthi ke angibone emehlweni isikuvala amehlo angikwazi ukufika kwi safety shower la bayisho so ngiphila nje namhlanje Mazethi ngenxa kaza kwethu owayekhona ukuba anginakekele angivikele ngize ngifike kuleyo safety shower ukubamba kanjani ngoba phela usabambeka yini ngoba mekubamba naye uzothola iACID nansoke ngingapho ngabona khona ukuthi abafowethu ngempela isikhathi esiningi uyabathola ngendlela ngoba wayenza iprocedure ejwayelekile umgomo obalekile ukuthi njengoba ngisha ngihamba naye wabiza usizo wababiza la kwi radio ngathi ake salinda ke silinde usizo inkinga Mazethi ukuthi nje asilinde usizo iACID ayimile lana iphampa ayimile futhi ayilinde umuntu ibhizi nami so useyabona ke uza kwethu uthi yazi uthini uma ngizokulinda lokho okwenzeka kumuntu bazothi befika lo abazomsiza hayi uzobe ngempela eselusa amadala so kwamele ke manje umfowethu angisiza ukuthi ngifike ku safety shower engangithintanga Mazethi wasebenzisa ivoice yakhe engidirect ukuthi ngifike ku safety shower uhamba kanjani ngoba uthe iACID sidla namehlo isingene ngisho emehlweni kwakungelula ngoba ngiyakhumbula uma ngidirect ngikhumbula ngisho nama footsteps akhe ngiyengwezwe out of nowhere ngiwezwe ehamba lokho engidirect lokho ngishayeka kodwa ngagcina ngifikile ngenxa yakhe bagcina befikile abosizo mhlambe ama paramedics eventually bafika Mazethi kodwa khona into enze ngiyabeza bayakhuluma ama paramedics bafika bayakhuluma bangisiza then ngezwa ilight yabo ilight idlula emehlweni shothi wangicheck amehlo lo muntu ubhuti wayesebezoza kwabo athi hey wazobona amehlo akha blue mina Mazethi ngumuntu omnyama ngumzulu gidi ayikho nje lokuthi amehlo amabe blue kodwa indlela esingishise ngayo lento le amehlo amase blue yabo then uza kwabo esethi washo ngesingisi wathi he is not going to make it he's definitely not going to make it yo okusho ukuthi uqinisekile ukuthi angeke ngiphumelele and angimblame ngalokho ngoba kuyiqiniso elimsulwa ngoba ngiyayazi umsebenzi la acid kodwa ngikhona ke namhlanje uyaphila namhlanje hayi kancane ngifuna ukuthi sibambela kancane uma ngabe sesibuya ezitolo sizobe sesiqala ke impilo emva kokuba usushiswe iACID mlaleli wami ekhaya uma kukhona ofisa ukubusho
kwinsizwa esihleli naye namhlanje umnumzane uMdu Mathenjwa. Sithumelele voice note njenganjalo ku 071 613 667. Sikhuluma naye ngohambo lwakhe njengoba seshilo ukuthi ukhulele ekhaya njengawo wonke umuntu. Sinzima isimo kuthela sekuba ngcono khona kanti uzothola umsebenzi ejabule njengawo wonke umuntu emayini kanti uzovelelwa ingozi enkulu yokushiswa iACID. Siyabuyana kanjani emva kwalapha? Uhambo noNkulunkulu kusukela ku-11 kuya ku-12. Umnikazi wethu omkhulu wosuku lokuzalwa uRussell. Indlela elula yokukhokhela noma yini kule ibhanki. Ungakhokha ungafike ezinyangeni ezingu-12 ngedeposit ephansi. Azikho indleko ezifihlakele noma ukubheka kwezikweletu nazo. Uqinisekisiwe ngokubuyiselwa imali. Lokhu ukuhlakanipha. Khetha iLabour wonke. Russell lapho thola khona okuningi ngentengo ephansi. Uhambo noNkulunkulu. Ngethula la lensizwa esencane ungumculo odumile simbona ko Joyous Celebration uAyanda Shange kule ndawo uzalelwa kuyona. Ukhumbulani ngeClermont kaDabeka ukhule khona ngingana 10 years. Ngiyakhumbula ukuthi besumndeni besimthanda kakhulu uNkulunkulu wanele kwadlula emhlabeni sabona sengena omama bephuma kwalitela ukuthi ubaba azasithumele efolweni bekuyimission lesontweni silala la sisonta la asiphumi ngaphandle. I had to vuka every day ngo5 ekuseni ngiye esontweni. At the time mangincane leyo nto ize yangidela ekutheni ngibe kuma drugs because impilo bese seyihlukile. Le mission kunokulala nomuntu ophethwe iTB ngengaphathwa iTB. Umzuzu ojika impilo yakho kwenzekani? Best practice elikhorana esontweni mangibona amabhodi ku streets Joyous inama audition iACID ngakusasa Joyous celebration ngase guys uzolala etaxi ride man ayiphi ingoma owasuduma ngayo uJoyous? ethi sihamba ngomoya lapho impilo yami yashintsha manje. Ushilo nozanele mzansi nasonto ekseni 9 to 12. Siyaqhubeka nohlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu ngalesi sikhathi imzuzu isiyama ngibone excel nje imzuzu amashumi amabili nesishagalolunye ngaphambi kokuthi kushaya ihora le12 ekuseni eshilo uhambo noNkulunkulu uzanele wakambokazi ohleli nawe kuKhozi FM ngihlala nensizwa la uMdu wakaMathenjwa uyena osixoxela uhambo lwakhe uyena osixoxela ukuthi uNkulunkulu umsusephi wambekaphi. Buti Mdu ngaphambi kokuthi siya eyitolo besikade sikhuluma nawe usijayela ngomzuzu owajika impilo yakho. Wabona ke ukuthi usulimele akuthatha ama paramedics akisa esibhedlela. Sixoxele ukuthi uma ngabe ufika esibhedlela khona inokukhumbulayo kumbe kwenzekani nokuthi ugcina uhlala isikhathi esingakanani. Ngifika lapha esibhedlela noma zethi akukuningi okwenzeka. Ngikhumbula nje udokotela efika kumina eintroduce kumina ethi uDr Marey washo ukuthi uzonginakekela emva kwalokho ngabe kwikhoma mazethi. Wangakwazi ukuzwa lutho wangakwazi ukubona lutho kwaba isikhathi esingakanani kwikhoma? Ngabe kwikhoma for 2 months. Kwaphela u2 months. Yeah, but still ngikwikhoma kunjalo njalo every second day njalo ngosuku lesibili bekumele bangiphuthumise bangise theater bangenza i-operation ama-operations ukuthi bayihlenge impilo yami ngoba still impilo yami yasengcupheni ngoba ngangishe kakhulu babiza ukuthi ama-3rd degree burns. More than 70% of umzimba wami njengoba ngikhuluma nawe nje ushiswe iACID. 70% womzimba wakho washa iACID. Uthi lento abaye bathi 3rd degree okusho ukuthi ushe ngempela. Yeah, so kwakumele ukuthi baphuthume ukuze ngihlengeke impilo. So babeyenza into engikhumbula kakhulu ilena i-operation ababiza ngokuthi i-skin graft ngesilungu. Yeah, i-skin graft nje into elula namazethi. Bafike bakusike isicubu senyama la ungashanga khona. Basimbathise la oshe khona kakhulu. So mina njengoba 70% omzimba oshile iphathi eyasinda ile yesidoda lebalekile mesoba khona nayo ke imlenze. Ngiyayithanda lebalekile. Ngiyacela nokuthi ngishayele izandla nje abalaleli lapho ngoba mina mazethi njengoba ngaba kukhoma for 2 months mazethi ngathi ngivuka lapha kukhoma ngiyakhumbula ngangingwe nurse bebaningi ngiyababona ngabatshela ngathi lalelani ngiyazi ngishile futhi ngishe blind
ngicela kodwa ningitshela into eyodwa ukuthi njengoba ngishilo nje lonke lomzimba kukhona le ndlela le phathi le engashanga bangiqinisekisa ngathi ake impilo yaqhubeka. So ngiyabonga siyakubongisa Mathenjwa ukuthi umndeni uyakhula impilo iyaqhubeka siyakubongisa nathi imake babesika eindaweni futhi la ngezansi so mina basika icubu la emlenzeni beyifaka ikhanda leli nje icubu ekusuka la emlenzeni yami ekhanda lokho esikubonayo nje thina ukusuka la emlenzeni kwapheshwa kusuka la emlenzeni ekhanda esebusweni isemqaleni isesifubeni isemhlani izandla nonyawela ka right ezinye ke iziqu zomzimba zayiphelile straight njengani nje ikhala nje lalingekho balenza from lalingekho ikhala lasha laphela balenza from skin sam bathatha isikhumba kwenye indawo balakha ikhala leli khala esilibonayo nje thina njalo ngisho nendlebe lezi zakhiwa ngecubu zomzimba wami and then iACID ke lena yamane ihamba umgodi la kwi-eardrum ngaphakathi endlebeni so engahili so into abayenza ukuthi basika icubu zomzimba futhi la kumina la ngase unyanga basika bayifaka la ngaphakathi and then ama eyelids amehlo lezi nyama lezi esemethenze engasekho lezi engaphezulu kwamehlo ezingaphezulu ngezansi so basika icubu zenyama la ngaphakathi bayibiza ngosama soft tissues basika ngaphezulu basika ngaphakathi zombili nje ingalo zami zinama scars basika benza ke lama eyelids ukuthi ama eyelashes la ukuthi bawenza kanjani angazi kodwa bakwenza nabo ngamanye amazwi ubuso bakho bakhiwe kabusha bonke everything and then into abayenza they joined all these pieces of skin bakuhlanganisa konke ngeyitishi nezitephula abama staple clips ima usho mapha ama staples yabona lawa basebenzise office bafaza iphepha kodwa ngathi aqine kakhulu ke nginawo umzimba wami nje yabona ebusweni semhlanje zonke le ndawo zezisha kakhulu zanalezo zinto wawuboshwe ngama staples kwakuhlanganiswa phela inyama le epheshwa tshela mina ngalesi sikhathi uphaphama umzimba wakho uhlanganiswe kanjena ngazo zonke lezi zinto zinjani inhlungu ngoba kuko konke lokho awukakhulumi ngobuhlungu owabuswa ubuhlungu baqala ke namazethi in fact baqala from the day ngivuka kwikhoma yazi ubuhlungu mazethu ukuthi uyikhumbula uhamba uye emsebenzini umuntu uphelele usuyavuka 2 months later akuvukeki uyaphila kodwa kunyakazeki mawunyakaza kubuhlungu wonke umzimba uyibona ubhandishiwe umzimba wonke ugcwele igazi umzimba wonke ngiyafisa ngiyazi ukuthi kubuhlungu and sikuthatha sikubuyisela emuva kwisimo esinzima mlalele ekhaya njengoba uzwe nje kungathi siyanqamuka ingoba izinto ezifana nalezi zivusa izilonda ezindala umuntu asadlula kuzona kodwa sixoxa ngale ndaba ekhaya ngoba wena esakhe isimo ngenzeka ukuthi akusiyona iACID kodwa nawe unento eshintsha impilo yakho yonke unayo nawe into yakho eyiACID kuwena evesane ngomzuzwana ngoba njengoba esho Mathenjwa ukuthi naye waye emsebenzini njengawo wonke umuntu ejabulela ukuya ekhaya kanti futhi kwasekusela ihora elilodwa ashayise emsebenzini kanti kuzoshintsha impilo yakhe yonke nawe kwesinye isikhathi ukube nento emane yenzeke nje ithi qhumu ungazi na ukuthi kwenzeke kanjani ke lokho kodwa kushintsha impilo yakho yonke sifuna akasichazele ukuthi pho njengoba namhlanje celebrate njengoba namhlanje esekhuluma kuzo zonke izindawo njengoba namhlanje ephila singeke sisho mawumbheka ukuthi wayeboshwe ngama staples nokuthi kwakhiwa ngishikhala kwakhiwa izindlebe kwakhiwa cishe yonke into esiyibonayo ebusweni bakhe bambona ku Facebook ngoba si live ku Facebook kwami Izanele Mbokazi bayambona ukuthi insizwa enhle ebukekayo engeke uzucabange wena ukuthi kanti wadlulwa entweni engaka angazi baba noma so right singaqhubeka
right akho nazo ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu osipha amandla okuqina siqhubekele phambili. Ngifisa ukwazi, ngiyazi ukuthi futhi ngikuthatha ngikisa komzuzu onzima. iACID ayifani nezinye izinto. Kwesinye isikhathi ngisho usengozini yemoto kuvuke, kodwa uyazi uthola ukuthi mhlawumbe limele emlenzeni, mhlawumbe unyawo olunqunyiwe noma ini, kodwa usawuwena mawuzibheka. Imuphi lo mzuzu owaba nesibindi ngawo sokuthi ukwazi ukuyozibuka esibukweni ubone ukuthi iACID ikushintshe kangakanani ke wena indlela obukeka ngayo? Zimbili izinhlobo zeinhlungu odlula kuzona uma wenzeka lento eyenzeka kimi. Inhlungu lezi eziphysical ade ngichaza. Mase ba khona inhlungu ezi-emotional lezi engaphakathi. Inhlungu zakamoya nezangaphakathi. Yabona ke usuku lami loqala mazethi enga experience lelo suku lokuthi ngibe nalezo inhlungu lezi zangaphakathi zikamoya. Ngiyakhumbula ngangu 5 months, ngana 5 months esibhedlela. Ngilele kodwa kulaleki. Ngiyabhizi ngiyacabanga ngayo zonke inguquko ezenzekile empilweni yami. Ngicabanga. And then kwaba khona into ethi mina ngathi khuluma nami ethi uMdu, hayi congratulations ukuthi usurvivile kule accident. Uyaphila. Vele ubuthatha uzofa uyafa vele kodwa nakho uyaphila. Ngathi ya. Yasithi lento kodwa konke engizokutshela yona awusafani naqala. Physically. That night ngaloba busuku namazethi decide ukuthi yazothini. Ngiyasuka kulombhede, ngisesibhedlela ngiyasuka kulombhede. Ngiya lapha ekamereni ebathroom. Ngiyoyibuka esibukweni. Njengoba ngiyala kulesibuko ngiyayibona uMdu omusha oshintshile bese ngiyaqhubeka nempilo. Okokuqala ngqa emva kwezinyanga ezihlanu ungakazi uzibone ukuthi le acid yenzeni. Ngaze ngibona. Wavuka. Ya, kwakunzimanyana ukuthi ngihambe ngoba ngangisani nama operations amaningi. Ngabona ukuthi babesusa kakhulu icuba enyameni. So ngangisebenzisa i-drip stand. Lesi stand esifaka i-drip njenge walking stick yami. So ngasuka empedeni slowly. Ngayibamba lento le. Ngahamba. Uhamba wedwa awucele dokotela ucele nesi ukuthi akasonde. Angifune umuntu. Kunezinto phela mazethi edinga wena nawe kuphela hayi omunye umuntu ukuthi ubhekane nazo empilweni. Ngahamba ngidodoma ekhanda yami lokho ngithi ngiya lapha ngiyoyibuka ngiyithole ngiqhubeke nempilo. Bathi ngesingisi it's easier said than done. Kwakulula ngempela ukusho lokho. Kodwa ngathi ngiyena lapha endlini encane ngabuka esibukweni angiyibonanga angiyitholanga. Eqinisweni nje namazethi angibonanga lutho efana nomuntu. Ngijwayele ukuthi ngabona isilwane ngoba that is exactly how I looked. Nganginamabhamuza ekhanda, namabhamuza ebusweni, nginezitishi namastepula, igazi. Ngiyabuka la ngibuka lesilwane lesi ngithi lesilwane sifikile ngingasilindele. Sizothatha yonke into empilweni yami. Sizothatha umsebenzi, sizothatha ukudla engizama ukuthi ngikwakhe for umndeni wami. Sizothatha ukwezethemba kwami. Yabona lo muntu lo mazethi lo ngamfonela. Lo ngamfonela ngithi ngombona. Usisi womfonela. Yabona ngenyanga yesi4 nje ngisesibhedlela hawo. Wabona indlela. Wabaleka. Yeah. So ngibuka lesilwane lesi sizothatha yonke into. Thatha yonke into kimi. Angikholanga into angibona mazethi ngakhala. For almost the whole night. Yabona mawufika uthi wena mawuye endaweni uthi uyoyibona uyithole mase uqhubeka nempilo. Yonke into yamana shintsha lapha. Siyibona le nto ngasazothini. Ngaba ngcono ukuthiwa angisurvivanga kule accident. Angcono nje ukuthi angiphulukiswanga kule nto le. Because ithatha yonke into empilweni yami. So yeah, ibona buhlungu boqala ngeke ngibukhohle loba busuku. Ngigqoka isikipha esimnyama esibhalwe ukuthi fighter. Ngisiphathele umunye nje oyamavisit wayefikile ngikhumbula kahle. Ethi uyakugqugquzela.
lobo buhlungu owabona wabuyela embedeni ukade ungasizo umuntu kungekho dokotela kungekho nesi eduze kwakho kwase kwenzekana emqondweni wakho usumbonile lo muntu ngokubeka kwakho uthi wabona isilwane wangayibona into efana nomuntu waphindela embedeni kwenzekani engqondweni yakho kwenzekani emphefumulweni wakho ngalesi sikhathi umbuzana uNkulunkulu something inside so strong. Amen. Njengangishilo ukuthi kufika khona kube khona ubuwena obuphysical. Mase kuba khona ubuwena lobo bumoya obwazi kangcono ubuwena obuphysical. Usuke unenhlanhla njengami ngibona njengomuntu onenhlanhla kakhulu ukuthi ngifike kwesigameko empilweni yami la khona mina ngishiya konke. Kodwa lokho ngaphakathi kumina kulokho kungitshela into eyodwa ukuthi uyeqhawe. Uzodlula kulento leyo ngoba yenzeke kuwe ukuze ushintshe impilo zabantu. Ngiyibuka esibukweni ngibona isilwane ngiyakhala ngibona yonke into kodwa iskipa nathi ngisigqokile isibhalo ukuthi fighter. Ngiyalala embedeni ngilokho ngithukana noNkulunkulu ngimtshela yonke into engiyithandayo ukuthi wena yonke lento layo yokuyikhalela ngizakutshela into engangitshela yona usho ukuthi konke kuyobuyiselwa kube njengokhozi ngoba into obuyiselwa yona ukuthi ushintshe impilo zabantu. Siyabonga kakhulu Mathenjwa ngicela nje sithi ukuthatha abalaleli ababili abathathu abafisa ukuphawula ngoba bekade besithumelela ama voice note abo ku 071 613 667. Sanibonani ekhosini. Ayi bhuti uMdu isitoro sakho sikhulunga kakhulu. Ayi sikhulunga kakhulu isitoro sakho siyangithinta yo. Amara siyabonga uNkulunkulu ogcina waphila. Siyabonga. Okay kumabhoza ngapha eGoli. Danko. Sawubona mama Mazete ayininjani mama wami siyaphilela uhlelo kulesibusisa lo mgeji nokungejo noma ngihamba nje neshushe ngibuye ngizolalela mama wami. Ngithembele wena mama mayeke sithembele lelo hambo lanamhlanje alunzima kakhulu kubhuti wami kodwa nasi inkosi ikhona ngoba nangu saphila. Hayi siyabonga kakhulu bhuti wami inkosi ungathatha konke okudinga kwempilweni yakho. Ngikhuluma nomuzi wenkosi khoza ngiseGauteng ngokuzalwa ngizalwe empangeni esigodini saseniwe. Siyabonga mama wami Mazete kakhulu Ngelela mambokazi esho uhambo likaBhuti lunzima kakhulu kakhulukazi la emsebenzini mawuzwa echaza indlela walemala ngakhona. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi esindise umphefumulo umfowethu singathi nje ngaba nethemba njalo uNkulunkulu emsize kuzo zonke izinto ayifisa ngoba la emakhampanini kuyalenyala ngomunye wabantu ashiswa iACID angibhonqula izandla kodwa umlungu wakho nowazi khiphe ngeshise. Ngiyathemba ukuthi umfowethu waba nosizo walithola mhlambe ngokwezimali zakhe uTumazimbango babandebele emadube esigoleni mawujeni. Ngibingelele ukhosini FM mhlanipho kanzimande la iphisa Marusbek embale etini encane ya sengike ngangena ku Facebook sisizalele ngalibonga ibona lensizwa yalichaza udaba layo and uNkulunkulu mkhulu ngempela cause ama cases amaningi la ukhona oshiswe iACID awusindi but ke sibonge kuMathenjwa akambonge nje uNkulunkulu wakhe ukuthi cha usamgcinile kuze kube namhlanje. Danko sizanele. Sanibonani mamzanele uMdu umangambule lo eBabathon ngiyaqala kungena ekhosini namuhla mara ngihlala ngililalela ihlelo lakho sesizanele uyati ngingeniswa nje ngithinzwa indzaba yaBhuti uMdu yati ibhlungu kakhulu lengakusho nje kuwe bhuti wami ukuthi uNkulunkulu ukhona uma ukhuluma so usilethela ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Masichubeke simethembe uNkulunkulu ukhona impilo yakho bhuti ngendlela uyichaza ngayo ngibona amandla kaNkulunkulu ngibona isandla saNkulunkulu. Hey Matima Nkosi yami kepha ngithi phephisa bhuti wami uNkulunkulu abe nawe. Siyabonga siyabeza abalaleli bethu sophinde sizame futhi mhlambe ngaphambi kokuthi liphele uhlelo ukuthi sibathathe. Futhi uMdu ngifuna ukwazi ukuthi lento ayishintshile ukubukeka kwakho kuphela kodwa ishintshe impilo yakho yonke neyabantu abasondelene nawe. Abantu abazokubona esibhedlela ihlobo nabangani benze njani bebefika bayakukhombisa ukuthuka
ibona bakhala kakhulu kunawe ngoba ngiyacabanga ukuthi yayinzima kangakanani lento kubantu abasondelene nawe. Yenzeka yaba mbaxambili lento le namazethu. Kukhona abantu abethi mabefika kumina bethi bafika bethi bazongiduduza. Bathi bona mabefika babona kuyibona abaduduzekayo. Mase kuba khona abantu bebethi babefika ngiyakhumbula nje sengizophuma esibhedlela. Abantu ababefika babejabula ukuthi impela ngisindile ngoba kwakusalindelekile ukuthi umphefumulo wami uhambe in the process. So kwathi kushaya 4 months 5 months kwabonakala ukuthi insizwa iphilile. Babejabula. Kodwa khona lento le ababengakwazi ukuyifihla abaningi. Babekhombisa ukuthi yazi umuntu samdabukela ngoba uphilile usindile kodwa ngendlela abukeka ngayo angeke akwazi ukuphila lapha eminyango njengoba sezophuma. Kwakuyiqinisela imsulo lelo mazethe. Uma uzobuka indlela engangibuka ngayo especially ngaleso sikhathi. Uma uphuma esibhedlela siyajabula kuyakikizwa kuthiwa uyaphuma. Manje khona mhlawumbe izinto abakunika zona ukuze ngoba phela abantu abafana uzophuma ufuna ukuya esitolo ufuna ukuya egarage abantu bayaqala ukubona futhi bona bebengasondelene bazobabaza kokunye baze bakhulume kabi. Kwenzeka kanjani kuwe? Mazethi okay angiqalela lento le. Yabona uma udlule lento engidlule kuyona wangafa. Ziningi izinto onganendaba nazo. Awunendaba nokuthi abantu bazolokhe bethini kuwena ngawe. Ubonga ukuphila phefumulo. And that is exactly how I felt. Ay amandla la uMdu. La nginendaba ukuthi abantu bathini mina into eyodwa into engiyaziyo. Ngasha ngacishe ngafa. Ngahlala 7 months esibhedlela about 800 kilometers away from home. Ngiphumile manje. Ukuthi ngigcwele amabhamuza ngithishiwe anganendaba. Ngangibonga ukuphila umphefumulo. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngathi ngiphuma ngangihlanya ngangenze noma yini. Ngibonga ukuphila ukuthi abantu bangibuka kanje nganganendaba. Udokotela wayengenzele imask yawe mask kamzekezeke ifana nayo exactly kodwa it's a medical mask, it's called a pressure mask. Nganginamabhamuza lamabhamuza ngabanye babuza futhi awuyikhathi zomzekezeke futhi ngibonga ukuthi mzekezeke. So ngangishayana ngale ibizwa ngokuthi pressure mask, a medical mask yona. So wawuyigqoka mawuzophumela ngaphandle. Ngangihlezi ngigqokela nganginamabhamuza ekhanda nasebusweni yonke umzimba wonke. Uhambe ngayo mawuyovakasha mhlambe emamoli naseyitolo. Yonke indawo. So because le mask efanele iyenze ukuthi wonke lamabhamuza abemancane abe soft. Kwafanele ngigqoke for 12 months. Ngikhipha uma ngigeza phela. Ngeke ngihlale endlini another 12 months mina ngade ngihlele esibhedlela 7 months. So ngangiphila. Inkinga yayenzeka mazethu uma sengena ema-shopping mall. Lento engizoyisho ngayizama kuma-shopping mall ahlukahlukene la eThekwini. Ngiyangena e-shopping mall ngigqoke yona le mask. Obviously i-security lizongimisa ngoba awuvumelekile ukuyivala ubuso emall. Bazongicela ukuthi ngicela ngisusa imask. 1 ikhathi kamzekezeke. 2 ngigqoke imask kamzekezeke. So ngithi mina kahle ngilimele angiyena uMdu Mathenjwa angiyena umzekezeke. Ngilimele lento lengigqoke ngoba into eshiwo udokotela. Mase security okay uma lokho ngitshela kona kuyiqiniso ngikhombise. Then ngimemazethe ngizoyivula ke lento le mask ngiyoyikhumula ngoba ngifuna ungena. Ngikhumula imask then ngiyakhumbula ukuthi ngangishanga eyitish nezitepula ehamba la emqaleni. Manginyusa kanje la emlomeni ngangingongwe nje ilamabhamuza lawo mase wa iyitishi nezitepula. Manginyuka la ikhala lami nalo lasanda under construction serious. Ngangibiza ngokuthi rainbow color. Namibala eminingi mase banembobo eziningi. Manginyusa futhi amehla amasanezitishi kodwa sayidissolve. So mazethe ngenxa yokuthi ke effect it I'm not normal, I don't look normal. Akuyona security phela ezongibuka uma sengiqedile ukukhumula le mask. Wonke umuntu esemall uzoma angibuke. Abanye bazohleka,
abanye bazobaleka, abazali bazovala amehlo ey'ngane zabo, abanye bazokwenza ama-comment ukuthi yini le ifunani la ikhipheni. Ayikho imall engaphumelela ukuthi ngingene kuyona ngiphume kuyona ngaleza yikhathi. Ngangikhishwa ngoba abantu babengisaba. Futhi mntu ngifuna sigijime ngenxa yesikhathi mangibuka imzuzu eyisithupha ngaphambi kokuthi seligoqe uhlelo ngehora le-12. Njengamanje impilo yakho ishintshile, ukwazile ukuthi uvuke uyithathe usebenzise inhlungu yakho ukuthi ikuphilise. Uma ngabe uqeda ukulimala, wake wazama ukubuyela mhlambe emayini kumbe kwenze njani bese uyasithatha uzosibeka kuloko usukwenza manje? Ngazama mazethu kodwa manje ngale khathi ngisesibhedlela 7 months. Leza ikhathi ezibhlungu izona ikhathi engadiscover kakhulu ukuthi kahle yini engiyiphilelayo emhlabeni. Ubizo lwami. Ubizo lami akuwona ukuthi ngondle umndeni wami phela. Ubizo lami ukuthi abantu baphile through yonke into eyenzeke kimi. Engakho namhlanje mazethi ngenxa yezinto ezenzeke kimi sinayo i-book publishing company esiza abantu ukuthi baxoxe izitori zabo. Engakho ngihamba wonke amamayini ngixoxe ngestori sami ukuze kwenzeke kumina kungenzeki kubanye abantu. Engakho nginesifiso sokuthi bonke abanye abantu abake balimala emsebenzini baphelelwa ithemba bangakwazi ukuprovide for imindeni yabo. Ngiyafisa ukuthi benginamandla ukubahlanganisa ndawonye ngibakhombisa ukuthi lokho kwenzekile kubona basangaphila baphilise nabanye abantu. Mhlambe iloko besisazokubuza kona kulolu hlelo lethu ngalesi sikhathi siyayisibuza ukuthi sasikuzwe konke saluza uhambo lakho liyini ke iphupho lakho njengamanje? Kungabe yilo lelo lishoyo lokuhlanganisa abantu abake balimala emsebenzini, hayi nje kuphela abake balimala ngeACID, kodwa usukhuluma ngisho abekuthiwa wanqama ukumunwe kumbe kwenzekani ekhaya? Iphupho lakho liyini Mathenjwa? Iphupho lami ukuthi bonke labantu abenzeka baba nezingozi, especially emsebenzini bezama ukuthi baphilise imindeni yabo, baluza yonke into emva kokuthi yonke into i-accident yenzeke kubo. Ngifuna ukubakhombisa ukuthi kwenzeka kubona ngokwenhloso yokuthi babengaphilele umndeni wabo kuphela, babephilele abanye abantu, nanokuthi baphile bona through ukuthi bakwazi ukuthi lento zabo bagcine beyibhale phansi, bakwazi ukuyikhuluma, bakwazi ukuya ngaphandle baphilise abanye abantu, ngoba ayikho into eyenzeka kuwena ngeze. Incwadi wayibhala kumbe incwadi oyibhalile zithini? Eyoqala Ashes to Flesh, it's about the accident yami. Ashes to Flesh. Yes. Eyesibili Mysterious Pregnancy, Discover Yourself. Hlezi sikhulelwa sabantu. So then eyesithathu i-audiobook iyona Self Discovery Chronicles. Then eyokugcina ilena ukuthi A Soldier is a State of Mind. It's about you discovering your strong self. Ukuzazi ukuthi unamandla kangakanani wena. Ngamanye amazwi lezi incwadi zonke zikhulisa umuntu, zimenze azazi ukuthi unamandla kangakanani, angagive up, angaliphonsi ithawula nangelilo. Ngiphilela lokho nje mazethu. Ngangiyithatha ngiphilela ukuba chemical engineer kanti cha. Fana kuba engineer wabantu ngestori sami. Ngifuna ukuthatha abalaleli ababili nje bese ubusilungisela ukuthi abafisa ukukuthinta, ngoba ngiyazi ukuthi baningi abazofuna ukukumema einkampanini uzokhuluma, bakumeme einkampanini zabo, bakumeme emasontweni, bakumeme nje namadoda nje afisa ukukumema, ngoba indoda ekhombise isibindi isidlule ezintweni ezingaka kodwa ikwazi ukuphila. Asithatha abalaleli.